Hayi ngeke. Nkosi kuzofanele aqhathe manje, hayi ngeke. Lu. Awukahle umsindo. Ngibuka TV la. Indaba. Nomona yini ukuthi mina ngikhulume nabangani bami nongenawo? Okay, umuntu sobuye sikhulume. Malume, yini ndaba ungenabangani? Umdala kangaka. Ungaze uchome ngokuthi unomngane kube kuyintombazane endala futhi kunawe. Okusalayo mina nginaye umngani, wena unaye. Malume ungitshele, ubani ozokhulumela abangani emshadweni wakho? Hayibo. Eshada bani? Eshada ngani? Oh, ish. Dingakala imali ukuze ushade. Malume ngase kuthiwa uyafa nje manje, uba ungakhulumela abangani bakho. Hey, welu, usek. Akudlalwa ngalanto, usukudlala nje ngokufa. Lu, vuka uyolala embhedeni. Malume, angilele, ngiyacabanga. Ucabanga kanjani uvala amehlo? Lu, ucabanga kanjani uvala amehlo? Ulele. Malume, phela abantu abahlakaniphile bacabanga kanje. Ngiyameditate. Oh, hayi-ke. Meditate-ke umuntu ohlakaniphile. Oh snap, did I sleep here? Good morning, malume. Good morning. Good morning. Good morning, Coco. Morning Lu. How are you? Ha, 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 ngeke bo. Kahle wena ekuseni kangaka. Ngivuka nje sekuyisingisi. Hayibo, how are you bani bona lapho? Kwahlancane wena. Hola Lu. Hey, muntu, how are you? Okay. Sekunjani Lu? I woke up like this. I can't speak Zulu. Ah. Lu ngiya-understand ukuthi usakwazi ukukhuluma isiZulu. Kodwa Zulu. Zulu. Ay come on, ungasiko too much. Muntu, I don't know what to do. Muntu, what should I do? Yazini Lu, ngishiye ekhaya ngakhiwe. Ngisoba mina. Hola, Lu. Hey, Melissa, how are you? Oh, Lu, nawe usukhuluma le nto manje? Hayi, hayi, hayi. Yo, ngiyaphupha. Kubuhlungu ngabe nabangani. Sawubona malume. Ya. Sicela ukwenzela itiye phela bandla. Okay. Malume itiye lapha. Ngiyabonga mshana. Malume ngaqalisa ukuthi ngikwenzile ngathi awunabangani. Hayi. Khululeka mshanami. Ngiyazi ukuthi usuke udlala. Malume ngihlala ngikweyisa njalo kodwa ngixolela. Why? Uyazi ngobani? Ingoba ngiyazi ukuthi uma lo muzi ubhale ngegama lami. Mhla uma eshona lo muzi kuyoba owami. Lapho uyobe ususezandleni zami. Ngiyokwenza noma yini engiyifisayo. Noma yini. Ngiyadlala msala, ngiyadlala, uyazi malume edlalela kithi umancoko. Ngiyabonga ngetiya. Uma ngikuvalela ngabe.